inhliziyo itholile umbiko usehambile. Sewolala kahle qhawekazi lami uma kanti ulala amaqhawe ufakaza ngesuku. Ngezinyembezi ezicwebileyo savuza amanxeba. Kwaqhuma inganono kwasho isililo ngisho umphefumulo uphambana nababa. Ngezwa ngesililo senkosikazi sisho ngengilo simemeza sizala. Kwahlazimula umzimba kwahlakazeka igazi indlovukazi yami elele phansi ngamemeza sizala. Wagebisa ekhanda wabiza ngezwi eligcwele usizi wathi mntanami ngiyakuthanda. Uthi sewonakekela abanakwenu isinezizukulwane imvubu yobuqhawe bami nathi usungayibhaka. Uthi abenzi bokubi bakhethe ukungisekela kuzungu ngenxa yobuhle ebengikwenza kunina. Uthi sengiyokubaxolela impela bakhethe ukuphuca owenu kunina. Uthi kepha nize ningakhathazeki ngoba okunye sekuyosala kuphile kunina. Uthi abenzi bokubi yilabo ebenihlekisana nabo banokhanda abangaka. Uthi bayancelisana umbele ofile nize ningisize ningavamisi. Uthi uma senongibeka endaweni yami yokugcina nize ningisize ngingangivala amehlo ngoba nobe nifisa indlela edlulise emazulwini. Uthi iningi labo laba abafayo iphutha liba kumina uma senibabeka endaweni yabo yokugcina nibavala amehlo. Uthi nithi bongena kanjani ezulu becindeziwe. Uthi mina ningisize ningangivala amehlo ngoba ngiyafisa ukubona noMvelinqangi ngiyothetha amacala. Uthi kimi ngusukhala. Lezo zinyembezi zithele emfuleni wosizi anginakwazi ukuwela. Uthi mntanami sukuma ujahe ikusasa lakho lingaze likushiye. Uthi ezami izinsuku emhlabeni seziphelelisiwe. Waphimisa lawo mazwi wabe segebisa ikhanda wabe sewuphumela ezandleni zakhe owakhe umphefumulo. Abosizi lokuqala abasindwe izinyawo. Umuntu ngasengubekile ekuqaleni umthambo ongasashayi. Sewolala kahle qhawekazi lami. Sewongixolela ngesifezanga ngesithembiso sendandatho. Lona wayengubaba ngesikhathi eshiya ngakuthembisa ukukuphatha ngenkulu impatho. Ngeke kwazinyenele mbonga alikaze ladliwa kwaceba isiziba ngifunga ngezulu lesandla. Okonile ngiyakufungela intaba sengawabikela amazolo emazulwini ngizomemeza izingelosi zokuculela amagugu njengoba ngikini kwenzekile. Ngingaxola ngokwenyama kodwa khona inhliziyo kayisoze yaxola. Kwanhliziyo isilima ngoba ungumenziwa. Umenzi uyakhohlwa kepha umenziwa akalibali. Ngizozikhala zome qhawekazi lami ulale kahle kepha okonile onakusasa usuku angalibali. Muzi wakantandane wemihlubuso ngezimali zakantupheko. Kudala ungizungeza sewungitholile nangu mina ngingowakho. Ukube ilanga kalishonanga ngiyafunga ukhanya ngiyakhohlwa. Kepha senokusixolela. Isibona sinini thina sonke ukushela kwelanga. Kwangasiyo inhloso yethu ukuba sinizalele ebumnyameni. Nize ningakhathazeki nina ngoba nizibusiso ezivela emazulwini. Okungiphatha kabi ukuthi nisibusiso esatholakala esonweni. Phela uma ukuthi lo mshado ongaqalisanga pho kungani impilo yozalapho igazi lakhe lokhahle emhlabathini. Ke kulungile baba. Kuthiwa izono zabazali zowela abantwana babo. Ongenzeka mntanami phela ukuthi izimpendulo zezono zakhe. Nkosi, kungani le mphefumulo enganacala kumele uthole umhlabathi nesifuba? Nkosi, kodwa kuthiwa konke kungenxa yethu. Iphutha esalenza thina kwakungalaleli. Saphuca labo ababesithanda uthando solunika labo esasibathanda. Sakhohlwa ukuthi kuyofika isikhathi labo bawusiphuca bolunika labo ababathandayo. Thina kasifakanga izindandatho ngoba sasithanda. Inhloso ukusindizela izifiso zethu eduze kwabo uma kwenzeka.